Azi ngemfanekiso yensuku ezinhle ngiyazama ukusiduduza. Ithi mhlawumbe imicabango lobuhlungu engikubo okwesikhashana ngangiphumuza. Kodwa konke lokho kuvele kube yizeleze ngoba mina ngakakholwa namanje ukuthi mina akasekho wami ubaba. Engane ekhaya silale sithakasile nje izolo. Ngilangazelela ikusasa mina lapho ubuso kaBaba beyongibingelela khona ebemamatheka. Inhliziyo yami igcwalise ngothando, umoya wami uthola ukwenama. Yazi mina mangithiwa bengazi ngempela ukuthi izolo bengimbona kokugcina ngabe khona amazwi engashilo okuvalelisa. Ngabe khona amazwi engashilo ukuxolisa, amazwi okumazisa ngothando enginalo ngayela ngaphakathi kimi. Kodwa lelo thuba kwezami izandla lithathwe ligadleke lakithi igceke lathumela ubaba kwelingaziwe izwe. Bheka nje umzimba sesisele nawo kumele subuyisele kuwo lo mhlabathi onganeli. Lo mhlaba nsuku zonke ovulile inkebebe yawo gunya abancane nabadala sale sidangele siphelezela abathandiweyo bethu ngesinyembezi esiqukethe usisi. Impela mhlaba isuku kwenye izizukulwane nezizukulwane wena kawunoni. Ngempela mhlaba wena kawuneli. Kodwa kusenani ndlela enhle ekhehla lami wena ngcono esakhe isikweletu sesiphelile kulomhlaba.